Enzela okuye ukuthi mabe hlabile bethi benze umsebenzi uvele kuqhamuke into. Kukhona imfundiso yokuganelwa abafile. Amalanga amaningi acabanga ukuthi leyo nto ikhona nayo into ekholweni yokuganelwa abantu ofile. Ayikho ngendlela eziningi ufike njengoba ngikhona nje mina bese kuthiwa hayi kwafa usibanibani manje na ufuna ukuthi umganele nentombazane ivuma impela izokugana ikodwa ithi iganele umuntu ofile. Ngiyangachaza ukuthi kwake kwaba nomthandazo owangimela impela wangimela nami agcina sengimbona umfowethu ofuna ukugana. Ngagcina sengimbona impela umfowethu ofuna ukugana. Ngagcina impela sengiganile. Ngiganelwa lo mfowethu ofuna ukugana engamazi. Umnewethu omdala wazalwa kwase kuthi bonke abamlandelayo abawu4 bahambe emhlabeni. Kwaba abafana ababili namantombazana amabili bahambe emhlabeni. Bahamba mhlambe bekhasa. Kwase kuthiwa kimi ke kunomfowethu engimelamayo angimganele. Yangimela lo mthandazo ngaze agcina impela ngihambile ngawucela ngimcelela ngamganela. You know what was happening? Ngangithi mangidla kube nesipunu eceleni somfowethu njalo mangidla noma lapha engidla khona kunesipunu sesibili somfowethu odla nami kodwa ngingamboni. Yonke into ngiyenzela lo mfowethu. Kodwa kwangithola ukuhlupheka. Ngakho-ke abantu kufanele bazi abangamanazethe ukuthi ayikho into ekuganelwa umuntu. Noma ngabe uyintombazana noma ngabe uyinsizwa noma umfowenu owahamba emncane noma ilokhuza noma into enjani la kuleli bandla umuntu akaganelwa umuntu ofile ngoba abantu abangcwele abaganwa futhi abagani ezulwini kakuganwa kwasho uYeshua noShembe umikulokho ezulwini akuganwa. Ngakho-ke umuntu osefile akamdingi umuntu wesifazane. Umuntu osefile akayidingi indoda, udinga uNkulunkulu kuphela. Abantu abaganwayo abantu abasezulwini lomndeni, abantu abangamadlozi njengoba ekhuluma ubaba omkhulu. Abantu abaganelwayo amadlozi ngoba amadlozi afuna kwabasemhlabeni, bafuna kwabaphilayo. Kodwa umuntu osezulwini akaganelwa, akaganelwa umuntu osezulwini sephuma umphefumulo. Kodwa laba abakhonza amadlozi bayaganwa ngoba amadlozi afuna okuphilayo kuba besizwe. Umuntu osezulwini ngeke ezethulambili, kodwa umuntu oyidlozi uyothulambili. Umuntu osezulwini ngeke ethi uyagodola, kodwa umuntu ongasekho oseyidlozi uyothi uyagodola. Umuntu osezulwini ayikhonto elapha emhlabeni oyoyicela kuwe ngaphandle ukuthi njena sikhiphe izibani sibakhumbula. Ngoba vele basezulwini akhonto abayifunayo. Lokuhamba nje umama akhonto akwayifuna kimi. Lokuhamba ubaba akhonto akwayifuna kimi ngoba basezulwini. Kodwa abantu abanamadlozi amadlozi abafuna kubo ngoba bayahlupheka. Akusho mina kusho ubaba omkhulu. Ngakho-ke lento ukuthi khona umfowenu omganelayo noma into enjani ayikho.
kukhona lento lena ukuthiwa umuntu uma ezelwe embethe angazi noma ukuzala wembethe kuthathwa kanjani kufana nakho lokhu ukuganela ukuganela akaze kube khona emthethweni esikweni lesizulu ayikho into osikweni lesizulu ukuganelwa umuntu osikweni lesizulu ukuthi uma umuntu ehamba emhlabeni engakaba nabo umntwana ungamthatha unkosikazi bese umzalela kwakukhona eBhayibhelini lokho kodwa awukwazi ukuthi wena uganelwe umuntu ongasekho ayikho into enjalo esizulwini kodwa lento yokuganelwa abantu abangasekho yavela nabathandazi okwesibili bese kukhulunywa indaba yokuzala wembethe ukuzala wembethe ku-natural nabelungu bazalwa bembethe namandiya azalwa wembethe neyinkomo ziyazalwa zembethe ezinye hayi ukuthi ukuzala wembethe into eyenziwa abantu abamnyama i-belief ukuthi uma uzalwe wembethe unenhlanhla kodwa manje na ukuzala wembethe engawathandaze kuyibhadi ngoba manje sekufanele ukuthi uma uzelwe wembethe bese kuthiwa hlaba uhlabelani phela ngoba unenhlanhla kufanele yonke into uyithole hayi kuthatha ziphelile imbuzi zihlatshelwa abantu abambethe kuvela kubhethe kakhulu ngoba ayikho lento yokuzalela abantu abambethe abathandazi bafuna ukuhlatshelwa nje nemoya ifuna ukuhlatshelwa kukhona lento yokulukhuza yokushadisa abazali bakho shadisa abazali bakho abangasekho emhlabeni ayibihlekisa leyo nto ngeke ngafunda ekuseni lapho kuthiwa make them to learn but not to reason ushadisa abazali bakho umama wakho wahamba emhlabeni ezaliswe umuntu kodwa bakaze bethandana mhlawumbe wathandana nabantu abawu5 nezingane ezo5 ezichamuka emzini eyahlukene imuphi lo osomshadisa naye nami ngizomshadisa nobaba nalowo emshadise noyise umama wakho uyogcina eshada namadoda awu5 yaseafa ayikaze ibe khona elokhuzeni osikweni lesizulu ukuthi umuntu eshadisa abazali bakhe indaba yokushadisa abazali bakhe ifike nemoya indaba yokushadisa abazali bakhe umuntu ifike nelokhuza nabathandazi ayikho esizulwini ayikho and bonke abantu bayahlupheka abantu bekubashadisa abazali bakho hayi ngeke ngishade ngoba umama wayengashadile hayi ngeke ngishade ngoba ubaba wayengaqhoyisile ayikho ngoba usuqala uqhoyisa abantu asebafa qoyiswa uwo kodwa baqhoyisile vele ukuhlupheka kume ngenyawo so kuleli bandla ayikho into yokuqhoyisela umuntu osewafa ayikho into yokushadisa umuntu osewafa noma ubaba wakho engashadile nomama wakho akusho lutho ngoba sebafa uma usubashadisa usushadisa amadlozi engage ezintweni zamadlozi kodwa lokhu kushadisa kaze kube khona ngisho emadlozini into edalwe ngabathandazi yayingekho nje esizulwini yikho kube into vele yaqala nje manje nabantu bashadisa abantu abangasekho kwathiwa hayi ma abazali bakho babengashadile nawo ngeke ushade ekuqaleni babengashadi ngani kunxa ukuthi uyayingekho leyo nto into eqalwe ngamadlozi khona inkinga ukulamula abantu asebafa ayikho inkinga ungathi ula emhlabeni ukwazi ulamula abantu asebafa
umama wagana ubaba umdala wathi sezoshada naye washona ubaba. Wayesethi ubaba ilanga umama ngeke sagana kwaMpanza. Wamthatha wabuyela kwaShem. Wahlala mhlambe iminyaka ewu3 esebuyele kwaShem. Wathi ubaba wemlanda wembiza ngoba wayehlala naye phela. Wayesethi usemnikeza ubaba lo osizalayo. Wathi mama baba kodwa wathi ngeke ngisagana kwaMpanza. Wathi ubaba ilanga kwasho mina ukuthi ungake usagana kwaMpanza. Usasho mina futhi ukuthi usuyana kwaMpanza. So inkinga yiphi? Wayesegana kumama kwaMpanza. Lokho ngokwesiZulu nangokweBhayibheli kwakusho ukuthi thina singabantwana bakababa ongasekho. eBhayibhelini khona lokho ngamanye amazwi ubaba wamngena umama. Ukungena lokho zengena custom ikhona naseBhayibhelini. Wamngena ubaba umama kodwa wayengana ubaba omdala wayengakazali umntwana ngoba wayesazoshada naye. Sazalwa. Sithema sesizelwe wasikhipha ubaba sakho umuzi wethu sakhela ubaba lo ongasekho. Hayi bahamba umama hamba ubaba angazi sahlaba imbuzi engaki kuthi ubaba obaba bayalwa balaba bangumama. Sahlaba imbuzi sithi sebazwana kuqhamuke esinye umthandazo ethi hayi bayalwa. Hlabeni imbuzi hayi ngicabanga ukuthi angenzejaleti ukuthi mhlawumbe zafika ku16. Imbuzi sihlaba sizama ukulamula obaba ukuthiwa bayalwa babangumama. Obaba sebahambe emhlabeni nomama sohambe emhlabeni. Akuzange kwaze kwalo. Ayikazi bebikho lento yokuthi kufanele ukuthi umama wakho mase ahambe emhlabeni esengena omunye sekufanele ikhiphe imbuzi. Into esingayazi kodwa kwafika abathandazi bethi hayi balamleni khiphani imbuzi mhlawumbe sihlaba imbuzi ezimbili sithi siyabaxolisela beqhubeke belwe. Inkinga Yemimoya Esintwini ngongayi understand indaba yesintu. Kukhona lokhu kokuthi twashintsha isibongo. Mangabe umama wakhe engalotsholwanga kwaMpanza sekufanele ngishintshe kuba ngokwaMpanza ngibe ngokwaDube. Ngisishintshe isibongo kuqhamuka ukuhluphe kongakazi uzukubona. Ayikho into eyinkinga njengokushintsha isibongo. Nakhona kushintshela isibongo. Okwenzekayo ukuthi uma ngabe ngade ngingokwaDube ngoba umama engokwaDube uma sengiba ngokwaMpanza sengihlaba imbuzi ngitshela abakwaDube ukuthi ngiyakwaMpanza abakwaDube bethukuthele bengavumi ukuthi ngiyekwaMpanza nabakwaMpanza bethi bayangifuna kodwa lonke lolu usizi lokulala kwalabantu sebafa libuyela kimi. Libuyela kimi. Ngoba ngizobalamla kanjani abantu sebafa. Lapha kwaDube kwakukhona isidlangudlwangu esithi ngeke ukubone lokho ngeke ufike sikonde busu uya kwaMpanza. Nalapha kwaMpanza kunesidlangudlwangu esithi asikwazi ukuthi ingane yethu ihlale ingiyakwaDube. Then bonke labo bantu balwa ngawe into enzekayo usizi lwakho uzobalamla kanjani abantu sebafa. Kwesinye isikhathi kuyadingeka ukuthi isibongo sakho sishintshe. Kodwa ekufuneka nikwazi ukuthi ingilosi yasifundisa ukuthi njengoba ngizala kwaDube nje idlozi lami likwaDube idlozi lami likwaMpanza equally.
yikho noba sibanikelela nginikelela abakwaMpanza nginikelele nabasekhabo mama ngoba idlozi lakwaDube nedlozi lakwaMpanza amadlozi onke angibhekile ngoba akusho ukuthi asikholelwa emadlozini noma asikholelwa kubantu abangasekho kodwa asivunyelwe kuba sibahlabele kufanele sibanikelele. That must be clear. Kodwa abantu babethatha sengathi sesifundisa ukuthi sithi abantu abangasekho emhlabeni abekho. Cha, abantu abangasekho emhlabeni babaluleke kabi kuwo ibona abakusizayo. Ngelinye ilanga ngangisembumbulu ngo1983. Ngangasathandazi ngoba uhambe kwami nje bese vele umnqena nje ukuthandaza. Bonke abantu kuyenzeka lokho. Namangayi. Nami ngangasathandazi mangilala. Kuthe ebusuku kwavele kwaqhamuka umama, waqhamuka efaka ingubo emhlophe nje oboya njalo. Wafika wamala lapha phambili. Wangivusa. Wakhuluma nami engibhekile. Wathi umama njengoba ungasathandazi nje ucabanga ukuthi uzovikelwa yini ngoba abantu abangathandazi basuke bevikelwa imithi wena kuzovikelwa yini hayi ukuthi wafika ngephupho wafika nje wangena wangivusa ngaphaphama ngambona wakhuluma nami wasuka lapho wahamba ngavuka ngaso leso sikhathi ngathatha ingubo emhlophe ngihamba ngawuthandaza kanti ngithandaza njena ukube ngangathandazanga ngizofika ngife enkantolo kanti kuboshwe abantu abayingozi kabi kwakunabantu laphana embumbulu ababephenduka amakati behlale belwa omkhize babazi abantu basembumbulu babephenduka amakati kuyizimbi nje bafika lapha babefika mase befikile la enkantolo babehlambela ogebhezini lomuntu ophilayo alomuntu ofile ngathi ngiyangena enkantolo ngithi ngihlelele ukuza ngashawa ikhanda engakaze ngilibona kwafanele ukuthi ngiwe phambi kwabo kodwa umshushisi washeshe wangibona ngaphuma lapho ngingasazi ngathi ngifike ekhaya kwavele dining room ngezwa ukukhala ingane ngathi ngiyafika ngafica ingane isiwe phansi le ndodakazi yami endala isiwile yanqamuke yaphuka ingane kwase kusho ukuthi umphefumulo wami usothengwa le ngane kwafanele manje ngiyithathe ngiyise esibhedlela kwaphela ngaso lesikhathi yonke into ayisiyenzeka ngendlela sengishaya uvalo lwale ngane kwase kuyacaca ukuthi ukube bengingavukanga ngathandaza bengizokufa kodwa ngoba umuntu ongcwele akazange wafike wangitshela indaba yemithi nani wabuza ukuthi awuthandaze ngani kodwa kwakumama kodwa hayi eyidlozi engongcwele ngoba umama wahamba emhlabeni engcwele umuntu ongcwele uyoza kuwe ngoba ezokusindisa kodwa hayi ngoba ezocela into kuwe mina umama akakazeze kimi ezongicelela engizocela into uzaweza ngoba ezongisindisa manje na-ke ekhaya mama wakho nekhaya kini wena ngokamama ungwakwaDube wena ngokababa ungwakwaMpanza bonke labantu zingane bakuzala ithi-ke ingilosi awukwazi ukuthi uma ungwakwaMpanza bese ubangwa abantu bakwaDube noma ungwakwaDube ubangwa abantu bakwaMpanza ngoba bobabili laba bantu bayinzalo yakho noma ubanikelela bobabili kodwa uma ngabe isibongo sakho ngephutha sikhomba indawo eronge uvumele ukuthi uyoshintsha kodwa uma uyoshintsha ungabike emadlozini
Thatha umnikelo uyotshela uShembe. Uma ungakholwa kuShembe utshela uJehova ufika ubhuqa. Uthi Nkosi ngephutha isibongo sami sashintsheka. Ngicela ukuthi ngibuyele esibongweni sami ngalomnikelo ukwamukela umnikelo lokhu kushintsha isibongo sami kungangigolisi kunganidalela amabhathi. Uma usukhipha umnikelo usohamba uye kwaHome Affairs ufika ushintsha isibongo sakho. Akukho lutho ezokwehlela. Thina lokusaqala ngisho abantu abafika ngibatshela lokho ukuthi shintsha isibongo sakho wena kuphela khipha umnikelo ubikele uNkulunkulu musukubikela amadlozi ngoba uma ubikela idlozi ukushintsha isibongo lapha kuleli idlozi osuka kulo kuzoqhamuka imimoya yalapho ilwe nawe ukuthi ushintshelane isibongo. Uqhamuka yalapho oqhamuka uyakhona ethi siyamfuna lo and then at the end kube ngamadlozi akubangayo then uzowalamla kanjani amadlozi? Uzowalamla kanjani amadlozi usemhlabeni? Ngaleyo ndlela ke yonke lemimoya zonke lezi zinto ezihlushwa abantu thina uShembe wasifundise into elulu ukuthi yonke leyo nto siyiqedela thina. Amen. Siqedela thina. Akonto thina ukuthi mangabe ngisho umuzi ufuna ukusuka komunye umuzi ubika umuzi awubike edlozini umuzi ubika uNkulunkulu umuzi ubika kuShembe. Noma ngabe uthenge imoto awuyibiki edlozini kodwa uyibika uNkulunkulu imoto uyibika kuShembe. Yonke into esikhundleni sokuba siyibike edlozini siyibika uNkulunkulu. Siyibika kumuntu othunywe uNkulunkulu. Ngaleyo ndlela lokhu thina saba amaNazaretha kaNkulunkulu sake sahlaba. Hayi kasikade sihlaba enisikhuluphela. Akho sizi sinalo. Akho dlozi elingafuna elingeza ke ngoba liyazi ukuthi azokuthola lutho. Mina nginoNkulunkulu mina ngifuna abantu abafuna ukuya ezulwini. Amen. Ngithole lutho. Sonke sahlupheka hey ngangihlupheka. Angazi noma abanye banjani. Anoke nixoxe mina hey ngahlupheka. Hey ngahlupheka. Futhi ngendlela engahlupheka ngayo ngikhonza amadlozi you can't believe it. Ngake ngaya komunye umuntu wangivusela umkhulu. Wakhuluma ase ngicasukile. Ngangihamba ngemoto futhi ngizokwazi ukuhamba. Ngathi ngiceda kuye ngangiya komunye futhi ngathi akangivusela umkhulu. Waqhamuka nomkhulu wayesekhuluma enye into ehlukile kuleyo ekhuluma la. Kodwa kusewumkhulu oyedwa. Ngiyayibona nje yazi lento engikholwa ayikho. Ayikho lezo. Kodwa ayikho enye engizoyenza ngoba sengiyifakile. Hey, ayikho into ewusizi njengokukholelwa emadlozini. Ufana nomuntu okholelwa kuyilotho. Ngoba uma ukholelwa kulotho uwina ngenombolo ezo3 uthi kusasa sizoba u4 sivelele ibe ya ilotho njalo ungawina ngenombolo ezo4 ujabula uthi hayi kusasa sizoba u5 noma zibe u6 ivele ibe yodwa uthi hayi kwenzeke iphutha ngizobe ngilokuze zibe 3 uthi hayi kusho ukuthi ziya ku4 ibe yodwa uyoziyofa. Namandla zanjalo ke uyoziyofa uhlupheka uthi hayi namhlanje idlozi lami lingisezile idlozi lami linjani ndaba udlala uSathane udlala amadimoni. Nkosi Nkosi
Masibheke enkosini. uNkulunkulu wakithi ephakameni, uNkulunkulu kaShembe, mdali wezulu nomhlaba, siphambi kwakho Nkosi. Ngaleli usuku lwakho lweSabatha sicela Nkosi ukuba usikhumbule. Bonke Nkosi abantwana bakho Nkosi abeze phambi kwakho Nkosi bakhumbule. Uthi Nkosi uNkulunkulu wasekuphameni sifundise ukukholwa, sifundise Nkosi ukwesaba wena. Sicela Nkosi ukuba busise bonke labantwana bengahlupheki, bekhonze wena, bethembe wena kuphela. Ngelakho Nkosi igama manje lephathe. Amen.